Sanibingelela emagumbini amane omhlaba. Ngikhuluma nje ngizobuya eGoli. BengisaseZimbabwe bantu bakithi. Bengisasenomsebenzi omningi. Ngisagubha imithi yokuliphilisa. Ngoba ayikho into esingayenza mangabe imithi yokuniphilisa ingekho. Ngafundiswa isintu mina sokuthi umuthi uyagujwa ozosindisa umuntu. Umuthi uyaphahlelwa. Angifundiswanga into yokuthi yonke imithi kumele siyithenge. Kodwa-ke esintwini sangakithi umuthi siyawugubha. Siyawuhlanganisa siwuvuse ube yinto leyo umuntu afuna ibe yiyona. Ninabantu otholukuthi abasizakalanga. Ngiyabakhathalela, ngigijime ngibadingele imithi, ngibuye nayo ngibuye ngibasize. Yingakho-ke njengoba bengilapha eZimbabwe, bengilidingela imithi bantu bakithi, imithi yenu iyabuya. Lingilalele kahle, umntwana noma umuntu ogula isifo sokuwa siyamelapha mahhala asimbhadalisi. Isifo somuntu owayo akabhadaliswa. Umuntu owayo usizwa mahhala ukuthi masiphilile abuye azobonga yena. Kodwa akabonge ngesinto eyinkukhu ngoba isifo leso siyavuka ungabonga ngento eyinkukhu. Imali esheshayo overnight sesihambile salungisa zonke izinto. Zizoba zikhona ngiyabuya nazo. Sengilungisile nalaba abangakwazanga ukuthola ukuphila, abantu abazwisisisayo ukubana bafunani, abazaziyo ukubana bafunani empilweni. Ngiyaniphathela izinto zenu ngibuye nginisize bantu bakithi. Khuluma noDlozi khulu, ikhona imali esheshayo overnight. Sibuyele inkanyiso yayo ingu-2,500 sikusize ukwazi ukuthi mawususizakele uyazi uzobhadala lokho okusuka kusele kithina. Ngizothatha abayi-5 first come first served. Ngizobasiza mahhala bakwazi ukuthola usizo. Nabafuna inhlanga ze-gambling first 5 ngibasize mahhala. Abahanjelwe ngabantu besifazane first 5 mahhala. Abantu besifazane abahanjelwe amadoda first 5 mahhala. Sekuyothi ngemva kwalokho-ke mangabe sebephela i-first 5 leyo engiyithetheyo ikhona inkanyiso. Ngokwesintu mina anginankinga, umuntu uyakwazi ukuzikhulumela, khulu ngiphethe okungaka. Ungisize ngizothi mangabe sengibonile imiphumela ngibuye ngizobhadala. Noma ngabe nawe ngithi ngiyakusiza mahhala phela awufanelanga ubuyolengisa ibhulukwe noma uyolengisa isiketi. Ishumi uyakhanyisa ngalo, uyalibeka esitsheni sedlozi, ukhanyise imithi esuka sikunikeze yona ukuze izinto zakho zihambe nawe zikhanye uphumelele ubonakale imisebenzi yakho. Kodwa-ke first 5 yemali esheshayo ngithatha yona. Then mangabe ungazange uyibone le video kwi-first 5 uzobuya ukhanyise ngo-2,500 i-overnight. Ithatha u-6 hours sikulungisele izinto zakho zikwazi ukukhanya empilweni. Siyathokoza bantu bakithi, ngithi abantu mabaphile konke amagumbi amane omhlaba. EnguDlozi khulu okhulumayo, 083 20 66 954.